Ngiyanithini menixoxa? Ngiyanithini? Mama, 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 ufuna ukufa, ufe ungakhulumanga ukuthi kwenzakalani ngengane yami. Mama ngiyabuza nithini menixoxa uhlezi namadodakazi akhe ekusebenzela ekwenzela yonke into awucabanga lo mndeni lo. Hawu mama, iy'ngane kaSenzo oyicabangeli, uma kaSenzo umcabangeli, uyazi uSenzo ukuthi ade mthanda kangakanani uma wakhe nomndeni wakhe. Mama, mama, uhlezi lapho ngikhuluma nawe, uyenzelani lento oyenzayo? Usizuselani ubuhlungu emndenini wakaMeyiwa? Ngoba uyazi, uyazi ukuthi kwenzakalani ngengane yami. Hawu mama. Hello Mzansi, welcome to us Khulume with Proof. Today is your first time visiting this channel. Please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. MakaSenzo Meyiwa uyatrenda lapha kuma social media platforms ngemva kokuthi akhiphe ivideo la khuluma khona nemndeni wakaKhumalo ukuthi abakhulume iqiniso noma kakakhulume iqiniso lokuthi kwendakalani kwemntwana wakhe lo. So she's basically saying this to uma kwa Kelly Khumalo, and people are saying ukuthi hayibo, mama udoboshwa because uyothini mhla kuvela liqiniso kokuthi uKelly Khumalo bekanganaso sandla ekubulaleni or ekubulaweni rather kwaSenzo Meyiwa. And some were saying ukuthi hayibo, what lo mama is going through kubuhlungu kakhulu ngendlela lesimanga, and people can feel ipain yakhe. Yo guys, it's been years Senzo Meyiwa wadutshulwa, and till to this day i-justice, nkosi yami, ayikase nje yenteke. No one was arrested for imurder yaSenzo Meyiwa. So lokhu njena kuma-investigation phansi phezulu, and you can think ukuthi kuwentani loko emndenini wakaMeyiwa na nase naye nje nakuye uma kwaSenzo Meyiwa, kuyambulala kakhulu, kumvisa buhlungu. And so ukhulile, I don't blame her mina ukuthi akhombise ama-frustrations akhe. Uyabona ukuthi isikhathi eside solo kakukho lokwentakalako. Ngasithembe ukuthi ngalelinye ilanga umthetho uyodlala inzima yawo. Do comment what you think below down in comment section. Don't forget to hit the notification bell. Goodbye.